Sanibona ngifanele ukuthi. Siyabonga. Hayi bosisi. Kwenze njani? Kahle sibonele kahle. Kwenze njani? Ekuseni kangaka? Hawu phela usilethele ukudla nje. Ukudla kwani uzokuthiwa mina ngikwazi ukwenzela ukudla manje? Thatha sisi, thatha ukudla wakho, thatha. Umjwala kabi ntombazana. Kuyashesha yini leyo zamukela? Hawu, ngithi ukudla nje kwakho akasibonele. Sisi, ngiyazi usuwenza ukudla. Kodwa ngilinda lokhu uzongena ama-breakfast ngenxa yentutini yami. Ubalise mina kwazi ukwenza intuthu yami ukudla. Hayi, bengazi ukuthi kanti sekurongo kwazi ukudla la ekhaya. Thatha labantu sisi, unempilo. Mina ngiyakukhuza yazi. Yeka ukwenza intuthu yami ukudla yazi. Ngiyakwazi ukuvuka ngisisiyenze indoda yakho. Oyakolona. Qhubeka. Yazi, qhubeka. Samba nini? Ethekwini. Baby, come on. I told you ukuthi sohlala nje kuzoshaya uDecember. Hawu uyoshaya uDecember ngashaya ngisho uNovember. Sithanda sami, ama-holiday kaDecember sowadlala. Mina ngeke ngikwazi ukuhlala isikhathi esingako. Baby, nje uyazi ukuthi kusanda kwenzakalani la sifice kunjalo asikwazi ukushiya isimo sinje. Ukuthi nje nale ntombazana yakhe isingimla. Hawu ngeke nje ngilokhu ngimelane nayo mina. Sithanda sami yazi ukuthi ayikho into esisalele eThekwini. So masama sothi siyaphi. Awuthi nje. Ngicela ukuze ngibhedeni so la. Ayikho nje into ozaza. Bapha ngikumuntu ophaka. Sawona Thando mngani wami. Unjani? Ngisakwazi. Ngiyaphila Yini kwenze njani? Hlala college. Xoxa, indaba. Usibona phela kuyile izolo. Ngakutshena uthini? Uthi kade icashe sonke lesikhathi. Yazi vele wafika ne-girlfriend yakhe yaseThekwini. Maye ngave ngambona nje lokuthi le eThekwini uhleli nentombi. Ngiyacabanga mina ngihleli ngike. Nje efika manje uma wakhe sengcwatshwe nokungcwatshwa engazi nokuthi wakwagula uthini? Uvele wabheka ngolaka nje ngokubuza uma wakhe. Hayi waze ngiphoqa usifonele aza kufani naye. Manje wena usuhlala pakethi. Ngihlala khona mngani ngizokwenza njani akukho. Lokho phela ngizokwenza khona. Awusingene endlini osiphuza ite. Osibonele bakithi. Yes, Pastor. Hawu kanti phela usuthula singakubona. Yes. All right, I will send it. Okay. Thank you very much. Thank you, sir. Okay, bye. Kubantu kumele. Samele ngireport yonke ikhona engenayo ephuma manje. Hawu bona ngikuzela nje Hayi bo, kahle anyway, James, sibuye bidekisa early ushishabo. Palisa. Yini early ngoba bekushaya u10 manje semakhaya la uvuka early. Indaba yokuvuka ngo12 ayisebenzi. So indlela yokukhuluma manje lo. Samele ngithini ke manje? Kodwa lokho ngabe ngithi asibuye empedini. Siya early. Futhi azokuthindi ukuba. Palisa, hey. Awubonela. Angazi kwenzakalani ngawe. Sibona sokusafika nje akazi uzuthinde indaba. Into ecabanga wena ukuthinda. Ngilahlela umama nezinto ngifica zimapelekana nokwangu ukuthi mina nawe kumele sithintane. Sibonela ngena le nto ecabanga. Yiphi? Palisa awuboni ngani ukuthi nje ukuba khona kwakhe eduze kwami izinto ayilungi. Uma nje ucabanga sex wena. Yonke into ecabanga ngale. Come on, man. Hey.